Usoshangane washakazisa imizi yabantu, iqhawe liphuma enhla komuzi ngisho uyisila ngalingambikelile. Usoshangane ushazisa imizi yamadoda, sishingishane somoya, sishingile enyakatho, lomfula umkhuze etshaneni, umashikizela kaZido shikizelwa shishiya impi yakhe, amabombo ajube enyakatho, ifula lakondwande elimazimba namanxeba emkhonto neyinhlendla ligenca izizwe lagenca imfuyo yazo lagenca insizwe lajujela emgudleni ijaha liziqinisa ukhakhayi uphephela wendizamshini oseyokwamandlakazi waphephetha iy'ntaba zemozambiki ugasi omkhulu ogasela imizi yamadoda amaputukezi amazi ugazankulu uhlahle sibakhulu esanda amaxolo ihlahla iguga ingesela amaxolo siqiniswa amaxolo kasikhunyana kaswide axosha amalanga bomlilo wasezindololwaneni awuziphose edala gubha Waphinde waqina lo mthi omkhulu ngosomveni kwadingiswana amaxolo akhe. Mihla ubhalula uyabona wesiswela imilomo. Usibona isitimela samalahle siza nezingodo. Imfengane ishaya umdlaka kancidi intshangase ingulukude lizwile izigi. Okazi kodwa usizwe unakane. Ladla umntwana uNzibe kasenza ngakhona. Lamthela obhalulo kwabantu abazalutho. Ladla umntwana uTikili kasenza ngakhona. Lamthela obhalulo kwabantu abazalutho. Uzungeza ukhalo lukaSogiya kangotsha hlabisa. Inhlazi abayibambisa isisile edala gubhi yabhinyela kuyashinxiwa yagasela eChamaite ukhozi oluhutha amaPutukezi ka-MJ da Costa ePortugal wagasela uMagasela wadla amahlengwa wagasela uMagasela wadla amandawu wagasela uMagasela wadla amasenga wadla amanyayi namanyika hakwabantu abazalutho igodi eliqhabuke kabi kwadilika izindonga kwahlukana izindlela Wadla unxaba nozwa ngendaba zenabe kahle iy'ntanga zakho magasela zisuke edala gubhe zaqaqela usabe zeqa zimbatha imayekalende ezimbabwe dikadika kasoshangane odikadika amaputukezi esena naseteta kwelamanyika mzukulu kagasa omkhulu ibonge kasoshangane kazikode zibhalwe ingcweti zihaywa ingcweti izikwala sosuthu.